Ntoli. No, fana ngiclean nje ngila ngasemva eMozambique yes ngidichelele la kule parking. Utangibona nje black chino stripes yes. Yes phuthuma nodolo wami. Suka. Yakona nodolo ukukaphathela. Ungishayela kanzi ngibona. Hayi. Unjani? Ya. Mayo muhle Ntoli Ntoli. Ngiyabonga. Ukuthi ekugcineni sigcine sibonane. Kedle finally. Ungaphika ukuthi wena wangana ka Facebook. Ntoli. Yes, Kedle. Chempo uhamba nabani? Ngihamba na Felicia na Joanna na Michelle. Hi Joanna. Yes, singalana eMozambique. Yes, please come through. Yes, my love. Bobani kana bobashayela. Michelle, Joanna and Felicia bangani bami. How? Yes. Uyakhumbula ukuthi uthe wena ka Facebook nasachatha lapho wathi nayi utayidlala le party wena nje angeke ulingisele emiriyeni. No, lalela sithando sami. Mina uma ufuna sekebele inhliziyo yami. Ngiye ngithanda ukuthi bangani bami bethu batombona. Look at how smart you look. Hayi kumele batakubona. Kedle. Hayi wena. Manje bathi bakuphi nyana? Oh, bathi bayeda nje 5 minutes. 5 minutes. Yeah, nange Michelle ngiyambona lapha. Uyeda. Yes, my love. Yes, please come through. Nkosi manje ungangibona ngathi nje kanjani ukuthi namfona ukuthi ngemhlanganweni mangingathi. Oh, yes, but I think khona manje kungangiphathi kahle. Ngani yini fana? Kuma rumors. Ngiyathi lokho wathi information yobamvu ungayibelieve. Yes, mina fana ngimthanda umuntu lotolalela abantu ukuthi bathini bese sothatha ukuthi bathini. Yes. No, but Kamele ngiva bathi you're part of the Stingy Men Association. Angisiphathi like bafika lekhaya bathi ngigood. Bathi good. Yes, bathi ngigood. Urecruitable nawe. Yes. Man, phela aba-recruit mangabe awusi-stingy. Shothi uyastingy siyastingy stingy phela nawe. Hayi ngikuthi ngistingy ikhali noma ngistingy biblical but nje le nhlangano yethu vele kuthiwa Stingy Men Association. As in ustingy. Angathi khona lapho nje but nje is something le cishe ifane naloko. Stingy. Okay, let me go meet Felicia. No, sikhuluma Kedle ngitokushayela. Yes, my loves. Yes, bye. Awina bakithi ngathi labantwana bafuna kunje bafuna kungathi umuntu bafuna ukuqalisa phasi.